Uhlobene yini noKing Nuba? Hi, I think it's because niyafana. Ekufaneni ke asifani sisi. Uhlobene yini noKing Nuba? Hi, I think it's because niyafana. Ekufaneni ke asifani sisi. Asihlobene futhi. Ngicabanga ukuthi even nasesikoleni kunabatwana abafisa kumele bephume esikoleni bephume bezokwenza iyenzo quality sekuyoshiyana izinhlahla zabo ukuthi bethi befika abantu bayobathanda noma ngeke bathanda. Ngicabanga ukuthi uthe uKing Nuba mayefika eyiveza ubuyena njengoba enjalo abantu bayemukela bayithanda into akayenzayo namatema akawenzayo. Baqhathanisa nokuthi nakho no-quality engaculi singamazi ukuthi yini akame ngayo samthanda noKing Nuba singamlahla.